Kuhlungu kakhulu lokhu ukuthi abantu bekhuzane ngawo yonke indlela ukuthi musu ukujaha mntaka bhuti musu umjaha mntaka sisi liyani isulu uyazazi uhamba ngempahla zamathayi uyazi ukuthi ukhathele niyazi ukuthi abantu nihamba nabo baphuza bonke badaka utshwala nigcine niphoqa uhambo ozogcina kudala ingozi abanye abantu bakhathele bephoqe enza imali engcanyana lokhu okwenza ukuthi ke le mali engconywana igcine isinqaba yena noma agcine engayenzanga okuyingozi enkulu kakhulu ke leyo sifuna ukuyikhuza kakhulu ukuthi angazi ukuthi definitely umgwaqeni nje konakele nje kakhulu ngakho ke sithi dude emndenini abantu abasulekileyo siyacela ngani zakwethu ukuthi singakuthatheli phansi ukuthi must behave eyikhathini enzima njengalezi ngoba naleli langa lishisa kangaka nje lento kuthiwa ama-global warming ngiyivuma mina ikhona impela nama-global warming manje ngoba nalaba kuthiwa badala sebaguga laba kuthiwa ama-70s nama-80s nama-2000 uqobo nawo nesiqiniseko sokuthi ekuzalweni kwabo ma bezokhumbula kahle lana ngashisi kanje lishisa kudlulele manje inkingo yawuthi uyachaza kube sengathi uchaza ukugga kwakho kanti uchaza iqiniso njengamanje umhlaba ushintsha kwangempela siyababaza ke sithi ngani zakwethu ukuze siphile siye phambili umhlaba siwushiyele abezayo kubalekile ukuthi sihloniphe lokho ngiphinde futhi ngani zakwethu sibonga ukuthi singene kahle kakhulu siwuzulu sangena sichabaza sithi kunehuva nje enzima kabi nje khona endlunkulu kaZulu ixoshiwe idada lamaqhingalo futhi lizophinda lixoshwe nala elithi lithembele khona lambe lixova futhi second aba yedada ngayisho kudala lento yokuthi lo mbhemu lo uyabheda uhambe rentela uba undunankulu lame esangana akudlalwa la kwakhiwa umuzi kaZulu kwakhe ubukhosi bokaZulu ngakho ke kumileke ukuthi ubukhosi bokaZulu budinga amadoda hayi imfeketho hayi abantu abangayiqondi ukuthi bangobani hayi abantu abasebenzisa ipolitical agenda budedengu abasebenzisa ikhundla zabo budedengu bebe namaqhinga angenangqondo siyakhala manje ngasho nje siyakhala namanje ngiyasho uzokwenzeka siyaklina nje lapha nje sikwi cleansing process so ufike sandla nokushaya umoya kushaya umoya kumnandi kakhulu hawu siyabonga siyakhala ngiphinde futhi ke ngisho ke ukuthi ukungena kwethu enyaka nomusha singene ngengomnandi kakhulu igushi ehlukanise indaweni eziningi eziteshini ezaba SABC zaphinde futhi yahlukanisa naseziteshini ezincane zomphakathi okuyinto enhle lokho bakwethu bebeqala ukubona iningizimu Afrika ijabule ngalendlela ebijabule ngayo cha si happy singene kamnandi nje ngonyaka odlule lo enyaka lo lamala lo sikuwona asingenanga kahle asingaqamba phela manje asingenanga kahle ulo unyaka lo uyafana lo ubizwa ngesibani oqhwama seqhamukisa ubani nje sikhalele esikasasi nje hayi bafethu asiyekeni ukusebenzisa imali budedengu ekuthenini ikwazi ukusithengela izinto esingayideserve ngoba sikhuluma ngokufaneleka la asikhulumi ngokubizwa kwempahla ukufaneleka kwethu bekufanele ukuthi singene ngegushi sangena ngawo nangempela ngonyaka odlule ofanele singene ngeParis azange singene ngayo sangena ngengoma esingayazi nabantu abangayazi nomnikazi wayo osaba ngisho kuyicula ngisho stage asadlala izimbi zodwa leyo nto leyo nje ayikho nje right show mina kungizwe umlando kamchunu yasaba kakhulu umkhuluma into engathi indodana yami le ayiphoqa ukuhlonga sonyaka phoqe yahleke kulokho wahamba waba imbongolo waba yoba yinja le eEastern Cape emampondweni wenze kahle impela ka lapho ke ngizothi uyimbongolo khona yabona uyinja khona futhi
wenze kahle ke lapho ke naye uzama le inhlahla kwenye indawo uyabona alandele uyise wakhe le empondweni njengoba nami kuthiwa ngutata endivishi yabo yazi skip mase siyancinza uyizwe leyo siyancinza leskip Takho zoba imbongo ayimnandi yona ayimnandi ayi emnandi emvelo kwalokho bekusele insuku ezimbalwa kuyiwe emcimbini besivele siqalile ibuild up yeline up yasemdletsheni emdletsheni bekunemthandeni summer experience engweyesibili kulonyaka kodwa ayithathwa njengeyokuqala ifana ukuthi yakwayilaunch leyo yangodlule ngoba kwakuyayenzelwe ekhaya egcekeni yaba into enkulu kakhulu base beyiqhelukisa-ke ukuthi ayenzeke stadium okube nengqinamba eziningi kakhulu ke lapha ke nomasipala walapha umasipala nje ungekho nje ngeke ube nenhlanhla yakho konke nje kube nenhlanhla yakho konke ngempela nami ngiyayibona nje nami enkandla nje ngoba nami ngisele ngedwa nje enkandla ngisele ngedwa ngiyime ebambile akukho manzi akukho gesi duma kanye izulu uhambe wonke ugesi lapha na inkinga zilokhu azalwa inkinga elapha kona kithi enkandla kade kukhala abantu khala umphakathi uthi sibolelwa ukudla kwayitokufela emafrejini duma kanye izulu ngempela yini esihlula ukuthi uhulumeni akhiphe ibudget noma ka 100 million nje ngeke ayenze lama server lawa azokwazi azoba strong kakhulu la ekuthenini noma lingaduma kufana nasemadrobheni nasemahotela la ugesi ungahambi khona nakomhlanga cha niyabusa nje bokumhlanga niyabusa bokumhlanga niyabusa ugesi awunyakazi nje leko mzinyathi nalelo kombumbulo liqhuqhuqhu kanye gone iviki lokhu ugesi awusekho amanzi kawekho siphila kabuhlungu nina lento kuthiwa i-load shedding kuthiwa yaphela South Africa nje ayiphelile lapha nathina sineviki lonke le-load shedding nalapha enkandla ekhaya ayi angifuqamba ngayi khona yabona uqhamuka kosho ukuthi komaphumulo uyoshona le hey khaya ngiboleke ake ngiboleke nakho ngibolelo ukudla efrijini ake ngiboleke generator mkhaya uyonakala la kwelakithi hawu asikwazi ukuthi kuthiwe i-load shedding ayisekho bese iqhamuka i-load shedding isiyi-strategy isiwukobho isiqhamuka sabunqamuka kagesi engathi kunenkinga ethize kanti vele bona bonga ugesi ngathi irong le nto leyo yabona ngaphatheka kabi nje lapho kunerenke edume kabi la lebheke ephakele Eastern Cape ebhakele uBizani no Kokstad yonke le ndawo ngapha le renke kuyiyona edume kakhulu la eThekwini elapha na lapha esapho khona imbhede lapha ngalo Beauty Street lapha ngazi lapha kulapho nje kodwa mawuzo before ungene kumgwaqo okukhiphela eDalton Hostel ayikho irenke